beloved country with peace and unity, the Shivananda Peace Pillar and Memorial Plaque was unveiled by His Majesty King Zwelithini Goodwill Kabeko Zulu, King of the Zulu Nation, the Honorable MEC, Mr. Mishak Hadebe, the CEO of Ezemvelo Wildlife, KZN, Mr. Bandile Mkhize, Mr. Ishwar Ramlachman, on 14 December 2011. Let's say show me. Okay. Thank you very much. Unless we change the way we treat our environment, how we treat the resources it provides us with, then I'm afraid we are entering a landscape we hardly know the consequences of. This was the quotation by Dr. B. Mkhize, Ezemvelo KZN Wildlife CEO. Wildlife and the environment are critical for the well-being of the nation. The sun rises each day in glory of those who defended the parks of KwaZulu-Natal. By Dr. Ian Braille. We must have a thorough understanding of the laws of thought and how they operate. Then alone men can understand that nature conservation is part of one's life. Swami Sivananda. The work that we do for conservation is work we do for God. By Baba Makuru Ndombe. Those that have sacrificed their lives in the call of duty to preserving our environment and our high or our rich wildlife are an inspiration to our future generation. Ishwar Ramlachman. This monument is a tribute to the men and women who died in defense of nature conservation in KwaZulu-Natal. We honor your contribution and wish that this monument will serve as a reminder to present and future generations of the sacrifice made. Dilangen Neil, Duzi Mpushi Alpheus, Gumede Joseph, Gumede William, Gumede Moses, Hlabisa Mfukeki, Hlabisa Jabulani, Hlabisa Bafana, Love Quinton, Makanya David, Mdleje Dumezweni, Mjuli Muzwemali, Memela Joseph, Mthongo Dumisani, Mkhize Fortune, Mnikati Mbegeni, Mpanza Mntwani, Mthembu Mziyavuka, Mthembu Njabulo, Mthembu Lindokuhle, Mthethwa Jekhania, Mthethwa Nkosinathi, Mtshali Bheki, Mtshali Johan, Mtshali Bonginkosi, Myeni Zefania Mbuso, Myeni Gula, Ngubane Mbegeni O, Nhleko Daniel, Ntombela Mkhunyuka, Ntuli Zilani, Ntuli Freddy,
Numala James, Oram Henry, Sipetu Osnati, Dembe Mbongeni, Wade Mark, Walsh Winston, Wilshire Graham, Tulu Temba, Zondo Jabulo, Gaye Nozulu Ambrose. We will now propose to see the people just power here in the of this thing. I'll just go with some of the with our soul, I think is uyacela uisho ukuthi ke kube ne photograph ke sizoqala ngalapha e-center ngiyafisa ukubazela ngisondele uma siqeda ke lesi sithombe ngizobe sengicela ubakuthwala asondele eduze kwami ukuze sikhuleke emva kwalokho sizothatha ama-announcements. Ngiyafisa kusondele ubakuthwala eduzane eze ngakumina sesishaya izithombe. Siyacela ukungasebenzisa ama-cellphone. Sifoqa le ndlela sizohamba singxenye yesibili. Let him stand in front of you. So what do you want to do? Blocking his, yeah. Thank you. That's fine. Excellent. Ngiyacabanga ke Ismail will be in order. Mama Can we move it a little bit there? Because I can't get that in that place. If you don't mind. Liphumile nelanga sikwazi ukushisa. Thank you. Thank you. Nelanga. Siyabonga kakhulu asithathe umthandazo. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla isenkosi yethu Jesu Kristu usondile baba sisiwe endaweni ezihlukahlukene abayakhayo indlu engekho uJehova uthi bayathela izi ingakho konke sikubeka ezandleni zakhe uNkulunkulu wethu sithemba yakho ukuthi konke okuyisifiso sethu nesizokwenza nokusilonda ezindleleni sizoyihamba yokuba khona kithi uNkulunkulu asibusise sonke ngoba Jesu Kristu Nkosi yethu namandla. Ladies and gentlemen, I am going to request that we now get into our cars and taxis and buses and proceed to Centenary Center without delay. It is important that we move the street as we possibly can. Sikonde Centenary Center. Asisuwelanga nzabethu singene mabhasini naseyimotweni zethu siphuthume eCentenary Center. Umjasabiza kwemfesheya konjani emnyama edukele ezulwini isikhukhula sikandaba sikhukhula omama sabethatha sibachithwe ngazini zemifula sabachithwe ngazini zothukela ugagalo ngamanzi abengawesimlomo umanzi ewodwana eyosale babaza zivubu zoyikhekhe imilomo zingwenya ziyophephela ezintabeni umngulo ohlale phansi ovumisa izindaba ezilikhuni zayivunyiswa kithi kwamalandela wabusi bewufana nendaka wathi umsinyane uyawubuza phambili wosilevu wakhi ihlangu wayikhandela enkamangeni wakhi izindlu ngezidala zotshani yakha amaguma nangemsingizane inkwenkwezi ephuma isilwane zezabikelana kubikelana isilimela. Ngiyabonga mphathi wohlelo bayethe hlangana lomhlabathi noNdlunkulu hlonishwa Bhungane ngiyanibingelela ngokuhlonipha okukhulu ngisho futhi ukuthi ngiyajabula ukuthi kuzo zonke izinto
engabe benzenza namhlanje nikhethe ukuthi nibe nathi kulolu suku la namhlanje. Ngithanda ukubingelela amakhosi akhona phakathi kwethu namhlanje, amalunga e-portfolio committee, ubaba uModli nomama uNtuli. Ngibingelele futhi amakhansela akhona, ngibingelele nomhlobo wami uIshwa. Ngisho ukuthi ngiyabonga kakhulu baba ukuthi uma ngabe simemeza usheshe usabele. Ngibingelela futhi ngokuhloniphekile amalungu emndeni yalabo esibakhumbulayo namhlanje, abasebenzi bezemvelo, abezindaba abakhona phakathi kwethu, umhlobo wethu Clive Barker. Ngithanda ukucacisa nje ukuthi uClive Barker njengoba elana nje umele AmaZulu Football Club, sinobudlelwano obuhle kakhulu thina njengenhlangano yezokwemvelo ne-club AmaZulu FC. Abanye abake balibuka ibhola bazokhumbula ukuthi siye sifake nezikhangiso zethu lapha e-stadium uma ngabe kudlala AmaZulu. Bayasilekelela kakhulu nakwezemvelo cup. Siyajabula ukuthi uClive Barker ukhona namhlanje. Ngithanda futhi ukubingelela umama uMimi Mthethwa, opresident weNetball South Africa, esiqhenya kakhulu ngaye njengeprovince yaKwaZulu Natal ukuthi uphethe nje netball yonke ekhona eSouth Africa. Usekhethiwe ihlandla lesingakho lesibili lesithathu lesi4. Kusho ukuthi wenza kahle umsebenzi. Siyabonga mama, siyayiqhenya ngawo. Ngibingelela nonke emphakathi okhona namhlanje. Angizuba mude ngizoba mfushane kakhulu ngoba lolu suku lwanamhlanje besicabanga ukuthi mhlambe lofika eminyakeni emine noma eminyakeni emihlanu ezayo kade sasifisa ukuthi sikhumbule labo basebenzi balenhlangano ebaluleke kangaka kule province. Kodwa esikhathini esedlule ubalile umkhathini ukuthi zikhona izikhumbuzo, zikhona le head office, zikhona memorial gate. Kodwa uma uzibheka lezo zikhumbuzo azifani nalesi sisivula namhlanje. Namhlanje siqopha umlando njengenhlangano yezokongiwa kwemvelo. Hlanganezwe siqopha umlando njengoba nawe uqopha umlando ngokuthi uqeda 40 eminyaka usesihlalweni. Nathi sithi ke silandele inyatheleni zakho hlanganezwe ngokuthi senze into engajwayelekile ukuthi yenziwe kule nhlangano yezokongiwa kwemvelo. Inhlangano yezokongiwa kwemvelo esikhathini esiningi ibibakhumbula laba abasezikhundleni eziphakeme, kodwa bengakaze kwenzeke ukuthi labo okuyibona abangabavikeli ngempela bemvelo, okuyibona abangena lapha emahlathini babhekane nezilwane nazo zonke ezinye ingozi ezikhona, abanye babo njengalabo esibakhumbulayo namhlanje baze bagcine belahlekelwe izimpilo zabo, bengakaze kwenzeke ukuthi bakhunjulwe ukuthi nabo likhulu iqhaza abalibamba ekuthini kongeke lemvelo esiyiqhenya ngayo kakhulu namhlanje. Siyajabula ke namhlanje ihlanganezo ukuthi sibambisene nawe, sikwazile ukuthi siwenze lo mcimbi ube impumelelo. Sisho kule mindeni yalabo asibakhumbulayo namhlanje ukuthi abafelanga ukubala, kodwa bahamba emhlabeni besebenzela isizwe, besebenzela iprovince yaKwaZulu Natal nesizwe sonke sase South Africa. Likhulu iqhaza abanibamba. Namhlanje sikhuluma ngezinto ezinhle ezimvelo ezikule province kungenxa yemisebenzi yabo. Ingakho sibakhumbula namhlanje. Sinibonga nani njengemndeni ukuthi nabavumela ukuthi basebenzele lenhlangano. Engakuphalula ke ihlanganwezo ukuthi kwakungelula kwabaningi ukusebenzela lenhlangano ngalezi azikhathi izobandlululo. Babe ngaphethwe ngendlela okufanele ngabe baphethwe ngayo. Abanye babo nabo balahlekelwe izimpilo zabo, kwakungathi nje ngakusasa sophinde siqashe omunye, uma nomunye futhi ehambile sophinde siqashe omunye kwabaningi. Hlanganezwe okusijabulisa kakhulu namhlanje ukuthi ube khona phakathi kwethu ngoba labantu esikhuluma ngabo abantu bakho Hlanganezwe, nalemndeni esele abantu bakho Hlanganezwe. Sithi ke thina inhlanganiso kwenziwa kwemvelo siyaqinisekisa hlangana lomhlabathi ukuthi indlela esenza ngayo izinto manje ayisafani nendlela okwakwenza ngayo laba abahambe ngaphambili kwethu.
Sesikushintshile lokho sithi wonke umuntu osebenzela lenhlangano ubalekile. Akubalekile nje kuphela labo abasebenzela lenhlangano kodwa nalabo abasemphakathini eyakhelene neziqiwi sibahlonipha ngendlela esimangaliso. Ngoba ibona abasiza kakhulu ukuthi lemvelo yongeke ngendlela esifisa ukuthi yongeke ngayo. Namhlanje nake sithi siyayibonga lemndeni, siyabonga nomphakathi wonke, sibonga amakhosi ngokubambisana esinako. Siyajabula ukuthi sesithathe igxathu eliyaphambili ekutheni sibambisane sonke ebongeni imvelo. Kungabi sengathi kongiwa kwemvelo kwaziwa abebale elithize kuphela, abantu abamnyama abakwazi lokho. Sizama ke hlangalwezo ukuthi sonke imvelo ngendlela ezohambisana nendlela abantu base-Afrika ababevele beyonga ngayo imvelo. Ngoba kongiwa kwemvelo akuyona into eqale manje ngoba sokufika abamhlophe, into eyayivele ikhona. Siyafisa ukuthi nakhona lapho kube lokuthiwa indigenous knowledge sizama ukuthi siqinise ngakona ngoba kuyosisiza siqhubekele phambili nokonga imvelo. Esikhathini esiningi ke kuthiwe laba abavikela imvelo bayamaphoyisa. Into eyenza ukuthi baze babizwe ngamaphoyisa ukuthi babaziwa ngokubopha. Walweqa nje ucingo siyabopha. Wangena nje umlaphi wendabuko uthi uzofuna amakhambi siyakubopha. Sesiyakushintsha ke nokuhlangaleze, asathanda ukuthi laba babizwe ngamaphoyisa manje. Sesibabiza ngabavikeli bemvelo ngoba umsebenzi wabo yiwo lo ukuvikela imvelo. Ngokubambisana nemphakathi nabo bonke abafisa ukuthi imvelo ihlale ikhona ngoba abantu bayingxenye yemvelo. Abakwazi ukuthi bangazikhipha bona bathi imvelo lapha ya abantu la. Sonke kufanele sibambisane ukuze sonke imvelo. Ngiyabonga kakhulu.